Asibingele babukele Black Live TV igama uNonhlanhla uMamelo wakaZondi sisakhona la uhlelweni lethu olumnandi kakhulu sithi nje wabuyelani khona emendweni sinayo siswethu la sizoza ukuthi kahle kahle yini yena eyambuyisa emendweni sisi unjani Ngiyaphila njani ngikhona ngicela ukwazi ukuthi uqhamuka kephi nendawo mina ngiqhamuka endaweni yaseBhamshela kodwa ngizize ePinetown okay yebo alright eBhamshela wazalwa la khona ngakhulela khona la ngazalwa khona okay yebo simo senhlalo wise ekhaya ekhaya sikhuliswe abazali ababili umama nobaba beyoshadile okay bese imndeni abantwana abawu7 okay bese abantwana nje abaya esontweni wena ubuyisingahlambi mina ngowe6 okay so nikhulane esontweni yeah kahle futhi okunye ebesikwenza besilusa kakhulu yebo emakhaya nikhula nilusa so abazali bawu2 obviously bebazali abanothanda abazwanayo yeah noma ubaba ubehlala eGoli because ngokomsebenzi ubesebenza yeah kodwa ubebuya obengahlali nani yeah alright so umendo ke wena ukuthola usuke ephiki umendo ke ungithole sengila eThekwini ngahlangana nalomlisa lo about 2008 owayibika phela nawe uyazi ukuthi umuntu mayeyibika uyayibika yebo ngakuthola ukuthi vele unomntwana uyayibona leyo nto kodwa umntwana wakhe wayese neminyakanyana emincane because oka 2000 which means wayese na 7 years full kodwa ehlala naye uyayibona leyo nto ngamkhulisa kumntwana ngagana walobola wakwenza konke kwambeswa kwenziwa zonke izinto noma besingakashadi siqala ukuhlala kodwa sithe masishada bese sivele sisindawo yabo yebo so wakhula ke umntwana mina anginaye umntwana nalo baba lo owawunayo umntwana nobaba lo okay yebo kodwa ukhona okhona yebo so ngingasho nje ngithi bacishe balingane nowami because ngihlale naye yabo bebehlala because wathi yena lo baba lo abeze nalo angize naye azohlala ukuze lo akhuthazeke kufundeni yabo mase befunda okay kahle kahle angazi noma wayigcwele ukudlala yini lo wakhe ngoba bathema beqhubeka befunda wayeseyasalela ngemuva and bengizama ukuphusha njengomama uma wakhe yena usakhona hlala eMaritzburg okay bengizama ukuphusha njengomama ukuthi kungashiya ukuthi ingoba engamzali akasalele ngoba siyayazi vele lezo inkulumo ehleze ifika so ayi ngiphushe azakhule umntwana uthema isekwenza iID aphase ke lo wami abese yahamba nami ngizama ukuthi ayisikoleni naye lo ngimphushe uthema isekwenza iID naye sezobhala umatric yabo kwathola ukuthi kufanele asayine lo ma wakhe kodwa ube nakho ukuvakasha yuthi yabuya uyavakasha ngamaholidi abuye avakashe ngamaholidi kodwa manje into ebibuya njalo nalengane mayibuya kumawayo ibibuya kulo baba ithi wena ungizali njalo ibenakho ukuthi wena ungizali angeke ngize ngikwenza ukuthi ngoba wena ungizali itshele wena itshele ubabwayo qho ithi wena ungizali bese saxaye ukuthi awukuphuma bloko ubabezala ke kwakuyena umuntu wayediscipline kakhulu uyena owakwazi ukuthi ayidiscipline ubaba isandla esiqinela kanaso because kwakuze kusiza ubabezala ayithe mayosha iID kwathola ukuthi kufanele iye kumawayo mina ngikwazi ukuyisayinela usaphila yahamba kwabo ukugcina kwethu hayi ngilandelele futhi njengomama singisho ema-social workini kuthola ukuthi okay fine basenzele incwadi bathi sihambe eMaritzburg bla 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 safika khona bazama ukusisiza la safica behlala khona kwangeyona indawo ongayicabanga ukuthi ngahlala umuntu ophilayo okay asibuyanga nayo bagcina beyicashisile hayi siphinde lo ubaba lo lokho ukhala ngaya ngithi ukuthi hey usibani akekho phinde futhi indoda sami engikukhumbulayo kahle sathi masingena I'm sure Pietermaritzburg eMaritzburg mawunyuka ngoba sasizwile ukuthi kuthiwa itohoza ehontshozi ngathi mangithi ngithi ngivusa amehlo hawu akuyena usibani loyo ngalathi vele irobot seliyavula sicrossele kuyena hawu uyena ngempela hayi sibani afika amthole ngoba wayeseshintshe ngisho inami
hayi abuye ubaba akhulumeke naye ukuthi hayi fanele ubuye uze ekhaya, fanele uqhubeke nesikole oqhube. Hayi kube ngathi ingane ezwayo. Umama ngithi uhlala ne-step father ney'ngane ze-step father. So ngithe ngelinye ilanga ngithole i-call, kwaku-WhatsApp futhi. I'm sure it was 2019. Awu ma ngicela ukubuya sengizobehave ngizoyiphatha kahle ekhaya. Ayikho phela into engizoyenza. Wabuya futhi umntwana. Hayi walunga 2 weeks wangijikela wangikhombisa ukuthi ufana nobani. Hawu. Ngithe ngibona kune-outside building yabo. Ulala khona. So awu. Mase ngiphekile ayisadli. Kodwa makupheke untombazane ehlala naye lapha endlini osizayo iyadla. Awu. Okunjani ke lokho? Ngibuze. Babo wakhe usibani akadla ingane. Kanti hayi umuntu ohlangene naye uye lo. Poison. Hawu. Yabona mangikhuluma ngalento ngivele ngizwe umoya wami ushona phansi ufa ngendlela abantu engibakhonze ngayo and izingane ebengiyithanda ngayo. Yabo manje angazi ayikho nje into engathi ngisayithanda enganeni yomuntu. So ayidle ingane. Hayi umyeni lo uyagrosa. Usehambisa igrosa lapha. Usethenga istofu, usethenga ifridge, uthenga yonke into. Awu. Hayi ingihluleke mina kanti ngale emva kwami usetshele abakubo ukuthi hayi umuntu wrong imina. Ukuthi ungipende wathini angazi ngabona sebejika. Awu. Kanjani manje? Hayi. Kanjani manje? Bashintsha nje abantu akusebona labantu engibaziyo. Bese kusho iwele lakhe lithi hayi umfowethu lo wasitshela ukuthi nokuthi. Angiyazi leyo nto. Bafike ngempela endlini bathi hayi sizokwenza engathi sivakashile. Shuthi iwele lakhe lifike nomkhwenyana. Bathi ayisizofika. Bafika vele angithi ngingqimbelene. So babingelele how uni right bese ngiyasho ngithi mina ngikho right into sengifuna ukuthi kuphuma amaqiniso. Ayi kuthiwe yini? Ayi ngilibeke udaba. Athuke. Abuzwe. Ngithi mina uyazi angiyazi into engayenza kulomuntu. Angiyazi. Uyabona nje endaweni uyangipenda uhamba uyangipenda. So uthini kahle ngifuna ukuzwa. Angazi kodwa nje yena ungikhuluma kabi. Ungikhuluma ngomuntu omubi emndenini wakhe. Ngimuba ngiyifuni lengane. Lengane ikhuliswe yimina. Sengimubi manje ngoba isindala, isiyindoda. Sengimubi manje. Hayi iqhubeke lento. And lengane bezizwana. Uyazi ngikhumbula ngelinye ilanga ngibuye esikoleni ibithanda ukuthi ilale nami. Ize yathi standard grade 10 standard 8. Yes. Uyazi ngelinye ilanga amazwi abehlele ring emadlebeni ukuthi hawu lengane uyazi yake yangitshela ukuthi uyazi ma angazi ukuthi kumele ngime kuphi. Umama akakukhulumi kahle nobaba akakukhulumi kahle kumina. Angazi. Iyavele yathi kunzima ukuba umama omncane. Ngoba angazi kodwa mina ngihlala nawe la. Ayibo. Kanjalo nje. Ayi ngithuleke. Hayi likhulume naye kiwele lakhe. Sibani. Uyenziswa yini lento oyenzayo? Avela athi ayingcono ngife asingabe sisayikhuluma lento mina ngiyaxolisa. Uxolisa ini? Wakona ngani usibani? Hayi lutho. Pho lokho kwenzayo kwenziswa yini? Angazi. Uyabona nje yabona indaba yokuhlukumezeka ngale ndlela engihlukumezeke ngayo. Angazi hayi kube ngathi uyezwa. Ngabatshela ngathi yabo njengoba senihamba. Ngeke azashintshe. Ngiyamazi ngeke azashintshe. Kanti ke futhi akanalo ulimi ngoba nalo iwele lakhe akalikhulumi kahle since wafacwa kwathiwa hey wena khuluma iqini. Uyalipenda. Uyalipenda ngisho kumawalo akasemuhle udadewabo. Awu mayefuna imali uyasebenza kodwa mayefuna imali
eyifuna uma wakhe uhlala phesheya nomunye udade wabo mayifuna imali ungena ngamagama abantu. So inithathe yanibekaphi nina? Isithathe yasibeka ukuthi uthe mayiselipheka leli bhodwe lakhe yedwa kwathi ngelinye ilanga kanti uzothi send i-message ethi uyisendela udade wabo. Mina ke angifuni ukuqamba amanga bengasebenzi ngaleso sikhathi. Uyazi ukuthi wenze yonke into uclean egcekeni mayisenda le message kanti izongena kumina uhleba ngami. Impendulo eyaphendulwa udade wabo wathi baxoshe calmly. Muxoshe loyo umxoshe calmly. Cause it definitely sure le ntombazane esebenzayo ihlangene naye. Cause intombazane izothi mayingidinelwa idinelwane. Sekuthiwa manje baxoshe laba Baxoshe calmly bobabili. Yebo. Awu. Iqhubeka imessage. Uyazi iplan engakunika yona. Badayisela iplate lokudla ngo R60. Awu. Yabo ayikho into eyangikhuba njengaleyo. Mina kumfana wami akasahlali ke vela ngithi uhlala eGoli. La ifunda khona la efunda khona. So badayisele iplate uyazi into ezokusiza ukuthi ithi umuntu mangabe sekuphekiwe uyacabanga kupheka mina. Kodwa futhi mina kufanele ngithenge iplate lokudla la endlini ngo R60. Lokho ukuthi phela usebenza. Angisebenzi and igceke ngiyalenza. Hayi ngiyithule lento ngiyithule mina yes angiyazi ke lento. Hayi kwenzeke. Iqonywe ngani? Ithi mayiletha intombi. Sekuzoliwa nami ke manje sebe u3 labantu. Uyayizwa leyo nto. Shuthi kahle umuntu okufanele abuyiswe lapha iloya ongekho. Zimxakile la ehleli khona. So kumele abuye ukuze kuphume mina. Mina ke ngumuntu onabantu abadala. Each and everything noma abanye abantu beyenza ngisheshe ngiyibone ngimbuza umuntu ngithi haye angakuphuphi. Manje into ebimshaya ileyo. Uthe esuka lapho ngike ngahamba ngaye ekhaya ngithe mangibuye ekhaya wabuye wathi wena kuthi uqomile. Awu ubani usho njalo? Kusho inyanga. Awu akungihambise kuleyo nyanga iyongitshela. Ubani obekahambise kuleyo nyanga? Athi ngihanjiswe yilezi ingane. Endavela asho. Awu seningihambela inyanga. Awu awungihambise nami ngifuna ukuyoyizwela leso story. Wagcina enqabe ephethe athi angisezokuya. Ayikwenzeke futhi ngihambe futhi ngiyekhaya. Ngibuye ekucheliwe. Uyacabanga ngizohamba namhlanje ngakusasa ngibuya ama-tiles. Cheliwe nje uyabona ukuthi bekuchelwa. Ayi ubuwenzani la? Ngiyambona ungicisha amehlo because ngafika sekulate. Ubuwenzani la? Athi lutho. Awu. Pho lento eyenzakalayo yini? Hlukana lento oyenzayo uzolimala. Yeah. Athi ngoba ngiyabona ukuthi akungisebenzeli lezi zamandiya sengizohamba abantu bangaphandle. Avela ngitshele nje straight. For what? Idla imali yakho. Uhlukane nelento mina ngiyakhuleka ke. Mina ngiyathandaza ikhasi khululiswe ngomthandazo. Into mangabe ngisebenzisa amanzi. Yeah. Kodwa nje uyabona nje la kwaphoqa khona ukuthi ayi sengilishile vele ikamera. Because manje sengibanika ispace. Ngizothi mangiyolala naye ingane ephuhle indoda endala fanele ngizolala kanjani ngaze ngashiya ngayolala kwelinye ikamera. Hayi futhi ngikhuleke emoyeni. Yebo leyo nto ngikhululeke. Ngithe kanti ngimbona ngelinye ilanga useyashutha qafa. Uyasenda usibani banakalala njalo nami ulala benginenhlanhla yokumbamba. Mayenza into nje ave nginenhlanhla enkulu yokumbamba. Awu iwele lakhe angifuni uqamba amanga lisayida nami futhi bayalazi iqiniso. Most yomndeni uyalazi iqiniso. Manje abantu abangafuni ukuthi balivume iqiniso bebelazi udade wabo noma wakhe. So angeke ngize ngikuphoqe lokho. So manje ngagcina niphumile. Ngagcina mina sengivalelise ngithi mina ngifanele ngihambe ngiphindele ekhaya. Hayi ngizoshintsha bla bla ngizoshintsha. Ngeke uze ushintshe. So wena uphunyiswa lokuthi uyixoki uyabona ufuna ukubuyisa uma wengane lo mdala. Uyabona izinto bese isetshenziswa lapha na bekuhlala kunoku idilo zamandiya. Kuhleze kuyashunqiswa. Kugadwa mina ukuthi singabe sengilele 12 o'clock kanti ngenhlanhla uthola ukuthi mhlawumbe ngiyaphaphama.
ngiyezwa kuyashunqisa kuyashunqa kuyashiswa eminyango awu labantu impiloni lento abayiphilisayo impiloni ayi uyabona lento ngayibuka so ingane le ithe mayisihlala lapha angithi isinentombi kusho ukuthi angazi intombazane ithola ukuthi ikhulelwe hayi sihambe isikhathi azabelethe untombazane lo abuye nengane kanti ingane akuye futhi eyindodana yakhe ubaba lo akashayanga mina ke yena umyeni ushaye kwandodana yakhe uqobo uthema elokhu nje mina ngithi uyazi mina izinto ngisheshe ngiyibone undodana mhlambe ngekazanake because ube blafa nje unengane negirlfriend yendodana umfana nje oba ngikhuluma nje akekho usahamba waphindela ngima wakhe akusabhekwana ngasho ke ngathi imthandazo yomuntu manje usehlala nayo lengane uhlala nayo intombi uhlala nayo kodwa ke uyazi enye into ngiye ngizwe nangosizwile kuthiwa hayi akaxakekile kanje uyakufisa and akasasebenzi wavela phela lo msebenzi useyakufisa so wena usuhilile noma kwenzakalani mina ngiright kodwa ienga ikhona ngifuna uqamba manga uyabona nje make kwakukhulunywa kakhulu mhlambe ngabona ukuthi umuntu akaxoxe usizi lakho ethi ngiyahlukumezeka ebahlukumezekile abantu besifazane abakhulise ingane ngenhliziyo yabo yonke uyikhulisa ingane wena uze ngothando kanti egcineni kodwa lento ayisuka enganeni isuka ukhiye ikhanda ubaba ngoba bafike bakhulume nalezi ingane ngale wena ushaye wakho umthetho njengomama yena umuntu ashone ngale athi usibani ungamlalele ingoba unje amadoda amaxoki I'm sorry to say that kodwa nje abantu besilisa amaxoki and anolimo olumbaxambili futhi loya amanga ungathiwa wancele ebeleni likama wakhe angazi ngendlela namanga ngakhona unamanga umuntu wesilisa kodwa ngoba usuhilile right I'm so happy about that ngoba uyazi you need to deal ne-anger ngiright uNkulunkulu before sengidecide ukuphuma wavele wangipha umsebenzi ngavele ngaphila so manje uhappy ngiright la ngikhona ngiright hayi sibonge kakhulu manga uzivashe Black Life TV babukele Black Life TV nizwile ukuthi uma wabuyelana yena emendweni baba waziwalalwana nentombi yengane yakhe so nje bese ukubi kakhulu asihlangane ke khona ngokuzayo please subscribe khona la ku page lethu YouTube channel yethu usifollowishe kona wonke ama social media platform kama Miss Mamelo see you next time.